Angithatha ithuba bazalwane ekseni ngibingelele kakhulu egameni lika Jesu our first lady uMam Bishop ekhona phakathi kwethu. Ngiyacela bazalwane ngenkulu inhlonipho siphakame sishayele uma wethu izandla ezinkulu nobuthathu bezulu. Haleluya. Sixolise nje bazalwane umsebenzi mningi ubaba usaphuthuma kukhona futhi la esayokusebenza khona. Haleluya. Sebebuyile baphakathi kwethu bahambe kahle uNkulunkulu bathwalile la kade behambe beye khona izolo eQueenstown. Amen. Bingelele bazalwane mamongameli ekhona phakathi kwethu Baba Dube uchairperson we-executive ibingelele executive yonke ubuholi bonke bagcwele obukhona phakathi kwethu. Ngiyafisa sishele uma leaders nje bagcwele izandla ezinkulu. Ngibingelela ibandla lonke obaba oma intombi nensizwa ngiyabingelela bagcwele egameni elihle lika Jesu Kristu Nkosi. Haleluya. Ake siyishayele izandla nathi ezinkulu. Haleluya. Qalaza uMam Dokotela emfisa umbingelela kusho ukuthi naye akakabibikho ayibonge Nkosi. All right. Haleluya. Ake siyishayele izandla ezinkulu bazalwane. Haleluya. Ngizocela nje kakhulu bafowethu cela uma uthi uMam Bishop asikhulekele egameni lika Jesu. Liyaphila izwi lakho kunokhona ethandwayo linamandla. Yebo linguwena uqobo liqiniso emathanjeni ethu. Liphefumulele nguwe lilungile ukuba lifundise liyale lisone liqondise. Siqondise ngalo-ke uNkulunkulu wethu nakalo-ke ekseni egameni likaKristu Jesu waseNazaretha ophilayo. Gcoba umkhonzo wakhe esamile uNkulunkulu wethu onamandla ukhulume ngaye yonke into ofuna ukuyikhuluma phakathi kwethu. Sekunikeza udumo-ke uNkulunkulu okufanele ngoJesu Inkosi ephakeme kakhulu. Amen. Khona umfowethu ethi ngiyamqalaza ngimboni. Mama uMngadi ngiyabingelela casheni umntwana sengiqalaze. Haleluya. Ngiyabingelela mama uMngadi mfowethu egameni elihle lika Jesu. Haleluya. Udlala amadolo la. Amen. Sanibonani bazalwane. Sabingelela mfundisi uNtanda. Siyabonga baba ukhona phakathi kwethu. Abefundisi bonke abakhona basambele. Ngiyabingelela abagcwele egameni lika Jesu. Ngoba kamngadi bazalwane Sibongo ngingane la ekhaya. Ngizalwa la ekhaya. Anginayo into enye engiyaziyo ngaphandle kokwala ekhaya. Akukho kunye engikwaziyo ukwamukela kwami uJesu ngiqale sengila ekhaya. Ngangiyi-church goer umncaneni bami ngasheshe ngabaleka ngaya ezweni. Ungilandile kuJesu bafowethu wayisiza nami impilo wangihawukela. Ngezwa ubufakazi abafakazwa ngamandla kaNkulunkulu ngathinteka ngaphenduka ngayamukela iNkosi ukuthi ibe iNkosi nomsindisi empilweni yami. Kuze kube namhlanje ke bazalwane ngisakholwa ngisindisiwe ngayifunda inhlambuluko. Ukhona la ngayifunda kakhulu ukhona inhlambuluko la ngaqala ukubona amandla enhlambuluko ukuthi iyasebenza. Ayibonge Nkosi. La ngaqala khona ukubona amandla enhlambuluko ukuthi iyasebenza ngifike ngingayazi. Kunezinto engafika nazo okwangihlula ukuphila nazo. Lezo zinto engafika ngingakholwa kwangihlula ukuthi ngikhonze uNkulunkulu sikhona. ngazibona zikhulumeka nami ngazi ukuthi ngingakafundiswa ngenhlambuluko ukuthi kwenziwa yini.
izinto eziphathekayo engangiyithole ngendlela eyayingekho right ngishipahla engangina kwangiphoqa ukuthi angishise ngoba kwakuba sengathi ngiphakamisa leya ndawo noma indlela engangiyithole ngayo ngisho izinto engangiyithole ngokuyithatha ngokungemvumo kwangiphoqa ukuthi angikushise konke ngingazi nami kwenziwa yini kodwa la ngabona khona amandla amakhulu umzukwane sengifisa ukuba nonkosikazi haleluya mzukwane ngifisa ukuba nonkosikazi ngaqala nje njengomfana ngilokho ngibeka imali ngenxa yokuthi ngase ngibone ukuthi sengiyakufuna ngibona neminyaka yami ukuthi iyangishoshelela ngibonga isidingo sesikhona so ngazi hlambulu la ngingenamuntu enhlizweni ngingenamuntu engqondweni ukuthi hleze kungaba ubani kangenayo ngisho picture futhi ke nebandla lethu laliselisha sasingakazani kakhulu ngaqala ke ngayihlambulula kubaba kungekho lutho kwathi nje ngiqala ukuyihlambulula ukuthi ngifisa manje ukuthi ngibe nomakoti ngazithola ngisothandweni noma ungena uthando abantu kwaze kwaba baba u5 same time ayibonge Nkosi amen uma ngibuya ngifika ngithi yazi baba ngizwa ngithanda lo manje ngiyamangala ngoba nalo inkinga mangithi ngithi nalo akukhonzeki wathi baba uyabona ke baba umngadi hayi ngakabe ubamngadi uyabona ke mfana ke buyele emva uyothandaza futhi up until uNkulunkulu akasikhiphi isithembu haleluya manje imandla enhlambuluko la ngawabona khona nganginethe ngiyihlambulule kubaba ngaleyo nto ukuthi nangu umzalwane engasangikhonzisi kahle make ngaya koyihlambulula uyazi noma ngithi ngiyambona ngiyoyidlulisa ngakhona ngizwe kucishe yonke into ngenxa nje ukuthi ngiqale ngihamba ngoyihlambulula kuphele konke haleluya kuthi makusenjalo phinde qhamuka omunye futhi hayi baba ukhona into ethize kanje ngihlambulula thandaza nami ngithandaze msukwane sibonana lento bengizwa ivele iphele same time ilanga qala khona ukubona ukuthi yasinhlambuluko iyasebenza ukube ngithathe ngento engizwa la ukuba ngathatha ngelento engangizwe enhlizweni kanti into ephosiwe temporary haleluya akuyona le uNkulunkulu nomzalo okhuluma ngokulinda ukuba angithembekanga enhlambulukweni ngangathembeka ekulindeni ngangingeke ngifike la uNkulunkulu kumele angifikise khona haleluya angithi njalo sengiqalele ngiyashumayela njalo basicela uma ke lokhu ngiyihlambulula ke basalwane yagcina ke into iphelile kwakhona lo mzalo ovukayo ilosisi lo wavuka lo mzalo nenhlizweni yami ngisabe ngisathe mina mamnqoko ngaze ngathola ithuba lokuthi athu ake ngihambe manje ngibheke ke manje ngathola ithuba lokuthi ngihambe ngibheke haleluya ngoba embonweni akukho lutho efilayo manje semele ngihambe ngidlule nje kanti kuzokwenza kwenye inkonzo ngibone lo mzalwane manje ngimuzwa ukuthi ngiyoyihlambula kubaba usanda kusindiswa and ngimncane ngalinake isikhathi ngimncane kakhulu uma ngiyihlambula kubaba ngimuzwa baba uyathimula ngizwe cha baba uyathimula straight hayi ke ngiyihlambule ngiqhubeke ngiyothandaza ngilokhu ngithandaza waqoka kuthe kuhamba kwesikhathi kwavele kwacisha kwaphela lento bengizwa iyaphela nya ngabuya ngeza kubaba wathi hayi baba ngincamile akho mbona akasekho umuntu engimuzwa la ngaphakathi wathi baba ufuna ukuthi uNkulunkulu akuphendule sekuyi isikhathi sini ngicabanga kwasekuwu January ngathi baba ngifisa ukuthi kushaye uMarch impendulo isikhona wesethu baba
Ngemvumo yakho ngicela ke sithithe manje uMama Bishop sike involve kulolu daba lakho asikhulekise. Saqala ke manje samhlambula uMama Bishop cha kunodaba olunje wangena uFebruary. Ngesikhathi ke ngilokhu ngithandaza kuFebruary kucisha yonke into kwavele wabuya mawala ngalendlela yokuthi angikwazi ukukhonza. Akukho mbona khona ukuthi uma ngithi ngiyabuma uthi uma ubuthe impendulo ufuna ibe nini ngathi mina uMarch wathi yiphi lenyanga ngathi mina uMarch wathi awambe uyocheck ukuthi uzwa kanjani ngihamba futhi ngayothandaza mangithandaza ngabodwa hayi ngenelile ngidedeleni manje haleluya ngathola ilungelo ke manje lokuthi angihambe ngiyoshela ke manje haleluya baba sabe sikhashana neoffice ngamtshela tshela indaba yami ngamshela isimanga angisakwazi kwakushela lokho uyabona mengaba ngaphambili asho ukuthi ngathini ngamangala angisakwazi kwakushela lokho ngakho umuntu engiyikhulumayo mina ngifuna ukwakho umusa ngoba manje into eningi ayisaphuma ngisakwazi akukho lutho nginalento mina ngifuna ukugana ngizomtshela ukuthi ngifuna umakho ukuthi sakoka ngeke ngichaze ke into esiningi ngoba naye kwakusamena athole naye elakhe ithuba futhi haleluya la ke bazalwane ekugcineni siyobonana naye khona ngambona ehlezi etshele likhulu uhlezi umbheke ngendlela nangiyeke ngiqhamuka ngenhla ngehla ngibheke enzansi uyangibuka lo mzalwane ngithi mina ngabe uba uBishop usemtshelile lo mzalwane ngiyamkhulekela indlela angibuka ngayo is not make sure ayikimbuke lo mzalwane uma ngidlula kuyena nginamahlulu kumbingelela nginamahlulu kumkhulumisa ngoba nginento ukuthi engathi useyazi mangidlula ngavele halala ngayidlulela kwakuyilona suku engizohlangana ngaye ngalo haleluya into eyenzeke ngavele ngabonga uNkulunkulu kukhona abazalwane ke ngizokuthiwa bathandaza eTexini. It was my first time ngikhala ngisuka edrobheni ngize ngiyongena kaBishop ngithandaza phambi kwabantu ngingababoni ngingabesala ukuthi kwasekwenzekeni I don't know but it was my very first time haleluya nanti izibazalwane nginento yokufika mase kufika impi ngayihlambulula Nkosi bavuma wena ngalikhuluma iqiniso Nkosi ngalilinda Nkosi khona isikhathi la engangibona khona ukuthi engathi ithuna kufanele ngihlele ukuthi lizoba kuphi kodwa ngavele ngama ngokuthi uyakhumbula yini ukuthi ngayibeka inkinga yami ngahlambula yonke into waba nami usungebe yini nami isihlangu engimangaso izinto uNkulunkulu ake angikhombisa zona ngami leyato kwayikhuluma usuku wabuya ngizomthetha ngeke isenzeka uma la indlela ukuthi iyaphela la kusho ukuthi awulindi izwi lakho lifezeke ngoba nento kwayikhuluma njengamanje ke kafezeki istop manje uma sesiphela la kungabe leyato ngeke sisafikani nayo siyohlala into ayikhulumayo John chapter number 17
kungabe Nkosi uJesu njengoba ngilethemba izwi lakho nasi bazalwane ngiyashumela njalo nginento engiyisebenzisayo kade ngilokhuluma nobaba kade sisebenza nababuhlongwane ngithi baba ubuhlongwane ngiyamthanda uJesu futhi ngimthanda kakhulu uma kuthiwa kuyathandazwa ngiyenza short ngiyathandaza bangisenamandla okwenza manje siludla ngiyaqinisa ngisenamandla okwenza manje ngihlambuluke ngiyahlambuluka singabi khona isibopho esingibophayo manje ngiyahlangana enkosini ngenza isiqiniseko makuthiwa kukhonzwa ngenyama ngesiqiniseko ukuthi ngizokwenza sure ukuthi ngikhonza ngenyama msukwane i-office lomthandazo senibambekile sengizoma ngokukhuthala kwami enkosini ngiyasiqiniseka whatever I do ayibe investment kuNkulunkulu ngireservela isikhathi esifikayo musukwane fika isikhathi ngizihlambuluka ingasavuma ukukhiqiza savuma phakathi kwami noma sengikhala usungavuma uNkulunkulu ngife awukhumbule Nkosi uma ngiwathi ngibambekile ngala ngigijima kakhulu ngala uma ngasashumayeleki ngigijima kakhulu ngendawo sami noma usathane ngangivimba la kodwa ngangivimba uma ngivimba la angangivimba emnikelweni into engingabayo uvala kweminyango yonke noma ngawuvala lo wodwa mhlawumbe ke izibe emibili as long as kusekhona eminye ukuphuma haleluya iyona kuze namhlanje into esisimpilo yami Jamisa futhi siyagijima 17 from verse 11 siyafunda izinto bazalwane incwadi ngokaJohane chapter 17:11 verse 11 ohloko sakhona sithi umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Verse number 11. Amsekho ezweni mina basezweni bona. Mina ngiza kuwe Baba ongcwele. Bagcine egameni lakho labo ongiphe bona ukuze babe munye njengathi. Lapho ngisenabo ezweni ngabagcina egameni lakho labo ongiphe bona ngabalonda akakho kubo owalahleka kuphela indodana yokulahla ukuba kugcwaliseke umbhalo. Ngicela nje ume kanjalo lapho. Amen. Mhlawumbe ngicela uthandaze. Baba wethu ongcwele nalizwi lakho namhlanje emini Nkulunkulu wethu ophilayo nakumkhonto okumisile phambi kwethu. Nkosi kaliqalile ukukhuluma namanje sisalambile silelele ukuze ukukhuluma befihle membathi noma isitha engazama ukufika iphazamisa izwi lakho ngabi nawo amandla ngabi nalo ilungelo khuluma ngaye mfihle bese siyamazi sihlala naye siyaxoxa naye mbathi samazi lenkazimulo yakho ibe phezulu kwakhe ngawe uJesu Kristu inkosi oyigcobile. Amen. 11 Amsekezweni mina umthandazo onzima kakhulu lo. Ukhuluma usesezweni kodwa futhi akasekho ezweni. Amen. Right. Uyathandaza uphambi kababa wakhe. Uthi baba angisekho ezweni. Kodwa akafiki esiphambanweni. Kodwa kubonakala neguqile ithandaza kanti yena akasekho. Usephambi kayise uthi mina ngisekho ezweni. Yeah. Basezweni bona. Kodwa laba basahlezi bona ezweni. Yeah.
mina ngiza kuwe now sengiza kuwe baba ongcwele baba ongcwele bagcine egameni lakho labo ongiphe bona kanti bazobhekana nani hayi Jesu wakhuleka umkhuleko onje engakubanikeza amandla behlisa umlilo ezulwini kodwa uthi baba bagcine egameni lakho ayisho kwelakhe igama eliphakanyisiwe kodwa manje badinga ukugcinwa egameni lakhe uNkulunkulu isizathu bangazi ngikhona phakathi kwabo sengiyasuka ngeke sangibona indlela abazokhuluma ngayo nami sengikuwe izobe ilawulwa ukuthi ungabe bangcwele na ilicense ukuthi manje ngizwe ngoba zobe sengihlezi kuwe ukuthi wonke umuntu okhulekayo akakhuleka ngomoya ngeqiniso manje ke Nkosi ke bagcine egameni lakho wazi labo ongiphe bona ukuze babe munye njengathi hayi baningi amagama ngezwa abazali bethi ngiyaphuma kulomzalwane kuningi ngizwa ukuthi ngiyaphuma kubona ngoba siyakhuhlana Thabiso ngesikhathi sikhuhlana kubonakala uSathane kubonakala amadimoni and idimoni lokhu ilohluphayo uyena ongena amadimoni umuntu omubi ilo ongihluphayo ongiphatha kabi ngeke ngaba nomthandazo Nkosi ngiphi ukubekezela ngiphi inhliziyo ende ngiphi uthando ngiphi ukukholwa athi uJesu ukhulume kahle into enginayo leyo but manje ayivele lento onikwe njengeBhayibheli noma ikhona ukuthi kunezimo nezikhathi ezingakafiki kuwena ukuthi usami kahle usakhuluma kahle sizoke sikulinde kube khona izinto ezofika into ezo-activate lento evele khona kuwena ukuthi afike uThabiso ozongenza inhliziyo ebekezelelayo akuthathe imali kuphela umsebenzi akushona abantu amhlubuke ebandleni amhlethwe ebandleni ukuze kwakhiwe inhliziyo ebekezelelayo uphendula umthuleko usilusho ukuthi ngiyahluleka ukubekezela basha u21 days wathi ngiyahluleka ukubekezela kuvela kuvuka indiye emsebenzini kuvela kuvuka umuntu ekhaya kuvela kuvuka umyeni kondomyeni kuvela kuvuka umuntu ema-worshippers kuvela kuvuka umuntu ebandleni azonyakazisa lento umsebenzi wakhe ukuzomela isihlalo sokubekezela oh glory to Jesus asizokwazi ukuhamba ngemvelo yethu ngiyamkhumbula uMose ukuthi wahamba kahle noNkulunkulu nofakazi obuhle akekho iBhayibheli umuntu elimkhuluma njengoMose uMose uhamba kahle unesupport kaNkulunkulu kulesimo esingakafiki kuye siyongquthula idliso ufuna ukufaka ukhipha idliso ufaka something ngaphakathi kunento ecovwayo kunento yakhiwayo bese uyaphuza ingene kwequmbisiso ukuze kuyophuma umuthi ongaphakathi yabona ke Mose ngoba
usushaya isikhathi nami usuzohamba emhlabeni sengizokuthatha ufuna kodwa ngilungise inhliziyo yakho wena ngokwemvelo yakho uzazi ukuthi right kodwa mina ngibona ulaka uyathuthela wavele wayeke ku-Israyeli walikhonza ithole phansi uNkulunkulu ekhona wavele wamisa ithole uNkulunkulu wabuka wangamtshela ukuthi naba bamisa ithole wathi ngihlezi nawe bazobaqeda kufanele ubuye kwehlela uyibuyele kubona abantu bakho akubona mama umpriest ovelo ngakhuluma nathi ngimazi umpriest namazi wena ngizobayeka ngoba ayikho ngoIsrael ingenhliziyo yakho njengoba kunyakaza international it's not about international it's about the leader I'm building my leader here ngifuna ifike kahle benisiphethe sihle phambi kwami by shaking the church wehla yavuka into zaphahla-ke ibhebe nansi into bengikhuluma ngayo bokulahla ngisho kwami manje ngitheni mina kwena ngenzeni mina kwena sebengiqala phansi ngizobhala mina njengokuhawu bese Aw. uzoqala phansi ke nayo lo 40 days usudlule kodwa uzoqala kabusha Uzoqala phansi ufelile. ngeke uvele uyithole ngoba ufailate ufele lo mzalwane wathi uhambe Assemblies of God uzovele kuvuka ba-2 Assemblies of God ngoba international ufailile wathi lana kukhokha uyishumi esala ishumi akangiphume mawufike esontweni kuthi umfundisi uthengele iMercedes kuthiwa-ke lalela la umfundisi ulale ehhotela njalo ngenyanga sikhipha ama-2,000 ayisakhulunywe ishumi la sekhulume ngishaya imoto-ke manje funeka imali kapetroli funeka imali yerent funeka ukudla mfundisi uthi uqedile uthi uyakhulelwa uvele kuyobuka amabhuku sithembeke thina emzalwane engathembekile asila uzothi ibandla bengithi bayakholwa kanti umuntu onguwena awufuni ukwakhiwa ibandla linankinga lenze into ekuthiwa liyenze wena ukuzovuthwe lizovuthwa ngenxa yakho ma ufuna ukubona umkhanda oright yenza into yenze ikhulume lethu ikhulume bathiwa ngishayise ngoba msohamba ngekho right kanti olithule ngihlalile ngabona ukuthi uJesu umethi bavikele baprotect ngike ngathenga elinye ibhuluku eliyithexu njani yokuba ngikwazi ukulala ngalo ngenza ukuthi noma sekushisa yabona lapha ekhaya ngishiselwa inyawo manje ifeni ishaya kuze ngipholise la manje ngibuye ngifike uyidonsa izela ukuze yonke le ndawo ishawe ifeni kuvele kushise kakhulu endlini ngibuye ngihambele ngayo la nje le-tracksuit ebengisebenzise ekulaleni i-right yona ayinankinga but i-tracksuit indlela eyiyona ngayigqoka emsebenzini bengigqoka amajini kahle akuyonto bengigqoka kahle kodwa nje amajini nje leskipa hayi kabi futhi kwahamba ngazizwa ngiyumfana ngazizwa ukuthi ngathi
angidle sono amandla impahla engigqokile ngeze ukukhuluma kwami bangikhuluma emsebenzini ukuthi sengi-flexible ngihlala nabantu abanamajoki ngendlela emangalisayo kwithina engisebenza nayo ngabuya ngeza kubaba hey baba ngeke angisakholwa imfihlakalo ihambile ngumuntu ngaqala ngayihlola kwenzekalani ngathi yabona ke baba siyakushisa lokho manje angisakusebenzisi lokho manje ake ngiqale ngithi ngaqala ngezwe ngathi ngithi haleluya John Gandhi ukuze kwazi ukuhambela kahle yiba futhi ave kuhlungu kusebenza ulaka kuhlungu la lokudayisa nje phambi kwabantu kholwa kahle lokuveza ulaka uNkulunkulu akanendaba ukuthi ubani uma sefuna ukukhipha lento uyabona noma wakuthiwa uyagula umfundisi uma uye esibhedlela uzofica nesifazane ethi khumula uzokhumula yebo moya ayinkinga uyabona uyazi ulaka ngena kanjani isitha sambili esongifuna ngabantwana bayohlupha into engakaze ngiyibone yokuthi mawuthi uyakhuluma yabona mothi akenza into manje in a minute ubengaphahlaza mayigijima ngagijima uyobreaka ngewindi kuphahla kwewindi mayisuka uyophahlaza okunye mayisuka eqhitha okunye mayisuka iqathulo mhlawumbe uzoyithenga ethemini kusho uthenga for 2 silahlekile kwenze ukuthi uyabona mawuthi uyakhuluma ubone ukuthi le ngane ayingizwa engathi ingane isivolume ngalokho unyuka ivolume kanti izofika ekugcineni sabhast speaker yangena into kanti iplan bekuzofaka uNkulunkulu ukhiphula ngesikhathi lokho ngithandazela ingane kwaqala ukuthi ngishaya udonga ayingake ingane hayi mawungithi ngiyakubaba uthi weba umngadi usho ukuthi akuvalwe college ngenxa uyafeyila akuthi phela college kwakhiwa umuntu la uthi thisha siyeke sesifundo nasemfe ufuna ukuphuma ngekhadi ukuthi ngifeyilile ngiyahamba uma uthi usho njalo usho siyeke ukholwa sanibonani bazalwane sanibonani makho haleluya Jesu uthi baba bavikele yebo kube angisekho ezweni mina basezweni bona mina ngiza kuwe nganginenkinga yokubuka isolezwe ngingakwazi ukufunda izinto ngithe mase sengiyezwa senginothando lwendaba senginothando lwani ngangena kune game la yokwakha izindlu ngidwaba izindlu la ngamosha isikhathi ngidwaba izindlu ngasibona isikhathi kaNkulunkulu siyahamba ngangena koyoma YouTube ngezwa yabona mawubona into ongayazi wazwa muhle besifazana ngene sengimbuka isinto sifuna ipornography kwesikhathi ngidlule kwesikhathi ngibambe kwesikhathi ngibambe kodwa uthando Ngizwa sengizwa ufebe ukutapana. Ngizwa uthando lo nabantu ngikutapana. Ngizwa uthando lweyikole lweyithombe sekutapana. haleluya Umuntu uvela sidayodwa. Uma iso like ladlula avele ngathi ungikhumula izingubo. Ngibone makithi ngiyathandaza. Ngithandaza ngithini ngoba ngathi ngeshumayela njalo bavikele wayaza ama system azokwazi ukusibulala
uthi ufuna ukuyokhuleka uzwa umthandazo awindawo futhi kunzima nokuthi ungambiza ngoba uzakhela udongo olumangalisayo. Angikhulumi ngabagcinayo. Mina ngikhuluma ekudluleni ukuthi mina ngishaya ekudluleni. Anje bawathi ngepheze ihlo lathi ukuthi noma ngathi bese ngithi sibonake lo lento. Uhlezi la. Hallelujah. Ivele ingubo nezihlakala kube ngathi ya bese ke inkosi bese ke ingitshela into eyi1. Because this is where your brothers and sisters are stuck. Bangebaza bakwazi ukuhamba nomoya oyingcwele babulawa ipornography. Oh Jesus. Noma ngajolwa kodwa abahlale eFacebook babuka izithombe babuka amantombazana. Umoya oyingcwele usuka same time. Ubuka izindaba kuyaxoxwa one way lento engenankulunkulu. Umoya oyingcwele asuke same time. Ngaze ngakhala Nkosi ngizoyikhuluma kanjani nalento. Hey. Kodwa ngikhuluma namhlanje. Iyona ngikhuluma. So awukweshe ngababhisho. Hey. Bafowethu. Ama system uJesu ayesikhulekela kuona. Yokuthi ngeke sahudula kanzima emasinagoge. Okay. Ngeke saba nokhandwa namatshe. Kodwa kunama system azosenza siyakholwa kanti umuntu ekadathi. Kunezinto esuka phakathi kwazo, kunezinto esizozenza ezosiqabanisa lenkosi uma likhali icilongo siyosala. Uthando lwezwe, ukunaka izwe luyasisusa kuNkulunkulu. Ngicela nje uyibuze ukuthi how many times uzama ukuya phezulu uyobheka ama message ka WhatsApp inetworking yakho. Uyakwazi ukuhlala ungekho ku TikTok. Uba driver. Othi mocabanga izwi baba siyabonga egameni lika Jesu ufundizwe wathanda bese usigijimisa la. Ngikhuluma ngoba ngizwile inkosikazi lokhu inginika lento ukuthi ngikhulume kade. Isaba lelisho. Bobaba pornography. Benge siwenza amandla kamoya. So shumela abantu bajabule kodwa manje angeke zababikho. Sizonyakazisa njengabafowethu bonke kodwa uNkulunkulu ngeke sikwazi ukuhamba naye. Kule indawo sike sikwazi ukudlula khona. Oma bethu, osisi bethu. Hayi kumnandi khona. Ngiyasichitha isikhathi manje khona usebenzi, manje usebenza night shift uhlezi wedwa. Siyasichithisa khona isikhathi. Kodwa uNkulunkulu uyasuka. Ngenxa yokuthi ufuna ukukhipha abantu baNkulunkulu eGibhithe uba isizwe lesethembiso ngeke baluwele ulwandle lubo. Ngeke baluwele ulwandle lubo. Asiqede thamisa. Lapho ngisenabo ezweni ngabagcina egameni lakho labo ongiphe bona. Ngabalonda akakho kubo owalahleka kuphela indodana yokulahlwa ukuba kugcwaliseke umbhalo. Sakiza uwe kaloku ngikhuluma lokhu ezweni ukuba babe nokuthokoza kwami kugcwale kubo. Mina ngibanikile izwi lakho, izwe labazonda ngokuba bangesibo abezwe njengalokhu nami angisiyo wezwe. Ngeke likwamukelele kwakubulala ngoba liyazi ubelongi la. Noma besiyazama ukuyongena phakathi kwabo ngeke siphume siphila ngoba kuyazetha sibona baphela. uJesu uthi izwi engabanika lona izwe liyabazonda ngoba bengesibo abalelizwe. Manje njengoba i-citizenship yabo ingeke izwe manje liqhamuka nesystem. Hallelujah.
yokuthi kambe singamshaya kanjani, kambe singamlimaza kanjani, kambe singamliphutha kanjani. Anothi la namhlanje usebenza nabantu abakholwayo, usebenza nabantu abakholwayo. Bayakhona ukusebenza nabo siswa. Bayarathi usebenza nabo siswa. Usebenze nabantu bekhuluma lesisenkwaleni. Indoda yami ngiphe lokho kuze kushone ilanga. Awunaqala ngokukhuluma indaba kaJesu. Angiphathi mozosebenza kukhona iNazaretha. Angisabe ukukhuluma nje ngamadlozi. Likubhule ukuthi manje ngathi ngiyaqala ukukhuluma ngama yini. Kanti system kwakhe umgodi yona simqale kancane sikhiphe asiqale kahle sikhiphe nakwashona phakathi siyagijima siyaqala. Isizathu sithema sisela sagqoka kanje sisesesontweni yangagcwala lento ukuthi izwi yasezobake saphumela kulo asiphume sinje ngoba uma ke safike safana nabo sokuya sifaka ama legends ungaba nje uphambi kwethu mawufika ngaphandle ube lento zezwe ngeke umnuku umoya ngcwele uyazi ukuthi lizoba khona ikhona kodwa inkingi ihlala lo ngeke isibe bikho isizathu makwaphumele ngaphandle ungena into ugqoka kwakho ufuna accommodate abantu yabona ufuna accommodate abantu osebenza nabo ngoba bona nje ngeke ngikwazi ukugqoka ingubende ngeke ngikwazi ushuqula ngeke ngikwazi ukubasimanti funa ngigqoke ngendlela ngoba abantu engisebenza nabo banje kodwa baba bathi khona indaba engiyifunayo verse 24 verse 24 Baba ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona ngithandaza kanje Baba ngifuna ukuthi baba ngithanda ukuba ngiyathanda bakwami labo ongiphe bona labo ongiphe bona nabo ngoba sengihlala nawe nabo babe khona nami lapho ngikhona ukuze babone inkazimulo yami ongiphe ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe Baba ibheklethu nje Baba ile ngithanda ukuba impi yakho nje bakwamukela uJesu ile yokuthi yaziwe indawo yakuyo iyaziwe ngayo Baba usathana ikhona lesezulanga lazi Baba sibona buya khona Baba ayayazi le ndawo Baba ngithanda ukuba nabo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona ukuze bayibone inkazimulo yabo ongiphe yona akho noyedwa ngifisa ukuthi aqine ngokuyibonga ngokuzwa kuphezulile kunje kodwa laba my prayer to make sure yokuthi bayafika even if they are weak izovusa abahlambululo noma ngabe bayalunga izovusa abathandazayo noma ngabe basayenkozweni izosebenza wona nama television asibulalayo isizathu babe khona la ngikhona noma ikhathi zingashintsha babe khona la but I will make sure bafuneka la ukuthi abantu azokhuluma bafuneka babe la isizathu sami ukubakhumbuza yokuthi bona balelizwe hayi unababe khona lapho nami ngikho noma ngaba basathanda ukukholwa ngizovusa abantu mina emgcwabeni abazobe bakhulume ngami bakhulume ngobaba ngoba ngiyathanda ukuthi babe khona ngikhona haleluya engabaleka yotshoneni
ngene eTexini kudlala umculo gospel because yakucisha uMasikhandi manje ngifuna ukuvusa le nto akavakazi namnikazi wetafela kazi kodwa ngithanda abantu haleluya ababekhona awukhathazekile Jesu yathanda yazi ukhona uyabhodla njengengolami ufuna uzoba kwenu kodwa ikhonto engiyaziyo ukuthi uma ngikuwe nawe ukimi bakhona la ngithanda ukuthi nabo babekho yingakho ngiyithanda lento yethu ngifuna nabo babe munye njengathi lento esiyiyo uNkulunkulu ngiyithanda ngeke thina sihlukanise yabona abaqhamuka umoya ongcwele mayeqhamuka ayihambele ngokwakhe uhamba nje ngokushokwezwe uma efika izwi velwa noma nabaqeda yakhiphe kodwa useyilo vele ngoba ngayindawo ngezwi likaNkulunkulu akenzi lutho kungenakuzwa ekuthi uNkulunkulu uthini angiphathi masewa uNkulunkulu la umuntu lekhona God the Father and the Son is there. Where the Son is there, God the Father and the Holy Spirit is there. While God is sitting, Son and the Holy Spirit is here. Oh Jesus. Hey. Again, that's a Bazar. We are surrounded by billions of demons. Afuna ukushaya psychology. Ngama system. Ukuthi silimale ngayo yonke indlela. Asingaphili umungcwele. Singakhonza kodwa umungcwele ablockwe. Ngezindlela eziningi. Ngithi ake singahambi sikiyeke manje ukuhamba abazalwane ngokuzwa amandla. Asama ukumazi ukuthi khona. Libhaliwe imbhalo kuphefumule. Asike sifunde ukuthi once against iBhayibheli uthwala ingcwele. Sabheka iscript seliyizwi laNkulunkulu. Once against it God the Spirit intervene. The power. Babizwa amandla wekho akuthandazeke. Vele bekuthandaze. Izwi ushiye ngaphandle. Uzothemeleza. Ngoba vele izwi alikho awusebenzisi izwi. Uyacela umnqangathi wendlela. Yenza baseyibhedlela. Uthandaza basemabridge. Uthandaza yonke into outside the scripture. Scripture is a platform of authority. Okay. The word of God. Uma uthi uma behlangene ababili noma bathathu ngezwi labo uthi nami ngizoba khona. Ake sifuthi make sadonsa izwi ngokhona. Uthathu uzozivela noma kade udrike kangakanani kodwa make wathi umuntu uzwe nje izwi umuhle usakhuluma Jesus ukhuluma nami noma sengikude sengibaleke awu Jesu umuhle hawu Jesu waziwa umuhle imessage ikhuluma la I am more than the conqueror even though I'm weak kodwa wena uthi I am more than the conqueror. How Jesu umuhle Jesu umuhle ngikhuluma iqiniso ukuthi umangcwele ngathi umphethuza nje ekusondeza uNkulunkulu ukuthi uphelele kuthathweni akuna kwenzeka ukuthi uzwe ngomangcwele kuphela Ayambisana. Kube khona. 24 Baba ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona ngokuba wangithanda kungakasekelwa izwe. sivala amabhayibheli ethu ngicela bafowethu singabi nayo ini pride
ngicela ama-titles siwakhumule. Ngicela amagama siwakhumule. Hallelujah. Devil is not here to play. Akwenzayo uyakwenza futhi uyakwenza isizo. Yeah. Ama-report ngathi wathola day by day. Yokuthi ngimbambile. Bafowethu lenhliziyo encane sinalo ngeke zisisize. Lokhu kuduka esinakho ngeke kusisize. Lolu laka esinalo ngeke lusisize. uNkulunkulu uzama ukusisiza thina sifuna ukushintsha abantu bebona okumele basikhuphuke ngabo. uJesu uJuda wayengekho. Akekho namunye obengathi usindisiwe. It was a design plan of God for Judas ukukhaphela uJesu. Kubafundi abayishumi nambili ababebiziwe. uJuda his assignment kwakumnikela ngoKhosi uJesu ukuze kusindiswe thina. Ophethwe besona bayaqhubeka. Beqhubeka egazini likaJudas. In order for us to be there, kunento ezosiphusha ngemuva. Let us not fight too much to change things, but let us fight too much to be reformed. Oh my God. Ake sibuke situation ukuthi inkosi ngiyayibona impi. Ake sifulathele inkosi wena kimi ngakuthinike kumina. Impi seza amahashe yeza kodwa uvesibheka uNkulunkulu. Baba ithi into ongalembe. Lokhu kugula okungapheli kungokwani. Bazalwane sizojoba kakhulu ama stages kanti asifundanga. Sizolimala uNkulunkulu indlela afuna ukusebenza ngayo. Kuzoba buhlungu afike isiphiwo kanti umuntu akakhekile yena and now spiritually matured. Isiphiwo noma igift ayimakho umnikazi wayo. Igift ayakhi umuntu, igift yakidimisa, igift yahlonekisana. Njengoba uthiwa uzozala umntwana, sizothola izipho, umoya uzobehla ngoba umphostoli ammisela uthe Nkosi ngithola umoya. Njengoba uJesu ethi ngiyathanda, kuzokwenzeka njengoba uJesu nayithanda, kuzokwenzeka noma umbishop ethanda. Ehlo umoya ahle nokugift engehlaza. Uyazi noma bazobona manje. Uzobona umuntu sethonga umvangeli noma umshumayeli noma umfundisi. Akasemkhulu. Akasathitheki. Akasathumeki. Akasenzile. Ngoba uthole i-opportunity kuyintenge. Bathola i-opportunity ukushumela babezothula ushumayeli. Usibese ukushumela abantu sebeyingane akasasevu seyasevwa. Bonke abazalwane noma ekhuluma akasekho umuntu omdala akasekho ngoba igift nenze ukuthi abe isizathu lezi zinto esakhathina siyayijonga. Nganyakaza nje kuthabiso ngisho uthabiso ngeke ngisakhuluma naye. Kanti funa ngize ngimphase. Funa ngize ngimthande kade ngingamthandi. Funa ngize ngimjabulele manje ngingamjabuleli. Uma ngihamba ngathi ngizohlala kwamandla nkulu kusasa. Umandla nkulu kuzobe kuthi ngilanda ngifice ngekho right. Ngizogcina sengifile kanti sizathu unenhliziyo encane uyaduba. Uphethe wena i-red pen ubuhlala umbaka amaphutha elakhalima kwami. Namhlanje ake sivumele inkosi ukuba yona ephathi ipheni. Let us become a blackboard. He holds the power. Let us give him the authority to do so. Hallelujah. Simele sinyatha. Oh, Jesus. Lord Jesus. Nginolwa amutango. Engifisa ukuthi inkosi ingisize nayo. Nginoba ngokuthakathaka inkosi engifisa ingisize nayo. Kunezinto engafuni ukuthi ngife nje.
lezi zinto engayifuni empilweni yami enkathi inkosi angifuni sengaze ngisale inkosi uJesu angifuni noma nginamanje kodwa cela usungipha amandla ngoba kunezinto kumele inqumo zethu okuyizona ekumele si-aplaye kungangamandla kamoya oyingcwele uma ngizosinikeza amandla basi-aplaye isinqumo uma lesinqumo singasithathi never kodwa I cry every day Nkosi hey yini ngicikeke kanje uyazi abantu abangekho esontweni kunento ezabacikayo bambi boqala ngamandla basemafutheni namhlanje kunezinto ezabakhathaza kunezinto babephethe amapeni akasenzi kahle uhlele khuluma ngeyishumi uhlele kuthiwa kunikela esontweni uphethe ipeni namhlanje baphi basotshwaleni namhlanje akubuyeki babephethe amadali namapeni bekhona maphuma nje intshumayelo bayayicriticize yonke kodwa namhlanje akukho umuntu yini sinolwazi oluningi sesihlakanipha ukudlula umoya oyingcwele njengoba ngimina ngifonela ubaba ekuseni baba ngeke ngikwazi ngiyaxolisa baba ngiyacela baba wami ngeke angikho right ngama phambi kwebandla kaNkulunkulu wathi baba uzobuyela kumina manje ubaba sengifonela uthi kunomuntu ambuzayo umbuzo ukuthi baba uBishop uma ngase uthuma ingane uthi ayenza ukuthi ingakwenza ungaphatheka kanjani uthi ngalimani uthi wavela umuntu wathula uthi siboneleke baba umngadi lenhlambulo yakho ngilalele yini ngithi ngiyafika ngiza kuma uthi ma uhlesona ihlambuluka kayihlambula ma wathi ayibophele noma ikhathele ubhizi wena uphethe ipeni ngenxa khona into okuthakathaka bamobaziyo inkosi ithe mina ngime la wena uphethe ipeni ngoba uyangazi Animisa umuntu ngoba perfect imisa ngokuyazo deliver message deliver message akusho sometimes esiphasile umuntu usithembile lento sokwazi ukuyikhuluma ngesibili ingakho noma sesiyikhulumile first message uthi bonke mina ngoba mina kuyena lo muntu nje okade ekhuluma la mina ngoba ngihluleka mina baba mina ngisole mina baba ngimi modwe kuzoba senisuka ngebantwini sekuyevela ubuthakathaka bami khulule boss let us thandazela let us deny ourselves Hallelujah. Let us deny ourselves. Oh, glory to Jesus.
Nkosi bafowethu. Vuma, vuma. Asivume, asivume. Asivume. Asivume pamoja. Asivume. Ulisashulela. Satani kumwona asivume. Asivume. Asilashe. Yoki kasishulelo. Tangu kulukulu. Ukilaswamania. Asivume. Namande usimlasha. Kipotando na soliti kepo mukulu kepo plana funga para misizanja na mukolo akukala matalo kumbe mususu olokulo kula mfoso ujesu ya sana alafundi la jeno yeto wetu alafundi la jeno yeto wetu Cause
Fire!